Izibongo zikaMhlola kaMzimba kaDibinyika okwaZondi. Umhlolo kwahlula intelezi, umbhabhama onganseba zenyoni ebomvu, umbulali kaDabuki, inkwenkwezi yombango ebedukele emafini, umuzi waphonsa ukonakala, wayodliwa ekolishi kwamuntu oqotho, isijamane esijamele umntakakhokheli unomkhala. Ingubo endala ngiyisolile, eyembethe imbongi, uNteyi umntakamashwila, uMaxakasi ongazulu lomthakathi. Wayofunani esitalini? Uzithola intabusi na? Umjelo wakithi ompondo ibomvu bamngenisa esibayeni samathole wayephula uphohlophohlo kanti uzondela ukwehlela kumcothoyi kwaba kamadoda wabaleka uma sigwile kaze abesavuma ukubuya emangcwabeni inkankanyana kade beyinkankanya isimema sabafazi nabantwana bathi inkomo fana sikubanda amahawu isihlahla sentonga enosombhelebhele abasigawule futhi kwanqundeka amabhazo umxhawule esinyameni ukhahlela inje yasemzini oze nonkani umntakamagebezana umakhubulawudlo usawula weza nomqhako wamphonsa ekholense kwaba kamnyayiza kampungushe weza nomagiyana umntakangcwanyana wamphonsa khona ekholense weza nolumbo konongqayi esengilane umntakabayikana washiya lalinye lema sale seniyobikela uqhudeni umntakalubekelele nithi inkosi kayilifuni lapha ihhotela wenyusa ugeza ubuso eqonde kuhini umntakamthembu wafika wamnyathelisa ngompondo wayesedlulela kuxhegu umntakampunzana wamnyathelisa ngelimnyama wayeseqonda kundima kude eqonde kumanyosi umntakathaka uthe nxa esebheke kumanyosi wamfumana umalunda wamphonsa ngaphezulu wamphonsa ngaphezulu kuhlwathika ngoba likholwa washawa luvalo kwachitheka inkomishi yakhe yetiye nobisi wabe sale sesithela amanzi ethi akunani kuza kuba mnandi ngoba uzabe uxube noshukela umgazi kaqhaqhi qhaqhelwa zinyoni.